Asibingelele obingelele ngubaba udokotela babo isizwe babo Jabulile namhlanje sinomelaphi wendabuko esithokozela kakhulu sibe naye namhlanje sikushilo ke lokuthi abelaphi wendabuko kuyilenyanga leka July esiya kuyona sizoze sesibone ngonyaka ozayo mase sinabo isikhala sabo baba sizocela ke ukuthi ke ubingelele usho baba ukuthi ubani isibongo nenamba otholakala kuyona. Ngibingelele ngibonge ukuthola ithuba kwi-channel kaBaba uDokotela uMavuso lo wavusa inotha amenye amadoda kwangabantu abazali utho nowakho umuzi uzovuka inamba engithola kuyona ithi 062 322 8297 iya WhatsApp le number iyafonela emsukweni. Wakhala Ngithulise phela. Ngikuthulise. Cha mina ngikhala ufuna ungithulise. Ngani? Wema wanga wathola endlini nje ukuthi uthola ithuba la endlini. Uthola ithuba endlini? Njengoba ukusho uyasebenzisa uma uthola. Ungathola ithuba endlini. Kwaphela uma uthola ithuba ufuna ukuthi ayibadona uthola ithuba endlini. Akutholwa nje endlini. Awumazi uthola endlini. Akutholwa endlini. Manje musuthi wena uthola ithuba endlini. Xaka le ithola endlini. Ungathola kanjani endlini? Manje ngikhalisa nje lento ukuthi sengilahlekela kangaze ndoda. Iyathola le ndini. Komuzi uyabonga nje ukuthi uthola ithi. Manje ngiyabona ukuthi ungathola ithuba endlini. ngifisela lenyembezi ukuthi ngabe senengikhala. Uthola ithuba la Uthi endlini. ngiyasebenzisa ngithola endlini. Hayi ngeke khehla ngishokida khehla. Akutholwa endlini Hayi hayi ngeke khehla. ukutshontsha lokho. Ukutshontsha. Ngeke uthole endlini. Uyazi ukuthi endlini kuwa noma yini endlini Ila phephe khona phela. endlini ayiwi into iyawiswa ngoba isendlini. Kuyani ukuthi ngiyibeke la phansi. Manje uyayithola. Uthi ngayithola endlini akhe. Good. Ngeke mina sengiphatheka. Amuthi manje unana wathi utho basena ngenza ngifike nosingi. Ngicela ngabonke abantu abashona ekhaya. Lezinto sezala ehleka. Nomuntu uyathola la kanti. Hayi ngeke khehla la khehla. Awukhulumi uthi umuntu okhulele ekhaya, okhulele ekhweni uyafana nomuntu okhulele ekhaya ongena sibongo. Uthini kulabo bantu? Doc umuntu nje ohlala ekhweni kamfazi wakhe asisho nje Ngiyakuzwa khehla. Awukho umehluko nomuntu okhulele ekhabonina angasazi isibongo sakhe ukuthi owakabani. Yima ukuthi awukho umuhle kanjani ngoba phela isekhweni lakhe lana bamcelile ukuthi ngoba ugogo usekhulile besicela ke emkhoyana ukuthi kwavesa umuzi mkhulu lapha nina nkosikazi wakho ngisalini ngoba izikole ziseduzane lapha umfowethu kwemesehamba yathi hayi ngoba vese basho kanje osibari angihambe ke esifisa ngoba siya renta futhi manje uzophendula kanjani lapha Ala ithi angifuni uthi Allah hayi ala Nizobona ukuthi ngihamba ngalapi. Cha iphendule ke musuthi ngathi Allah awufuni. Okay Angifuni nje. Awukwazi ukuthi awufuni noma wena uyi ngoba uyasho hayi ukuthi angiyi. Phela motha uyi into engahlalela phansi le ilungisa. unkosikazi uyahamba yena ukutshela ukuthi kuthiweni ngoba ngeweekend niyakuphi wena Kutshelwa kukwena uthi uzosala la niqashe khona ngizokubona uzorenta ngani ilapho ke la imali yakho. Ilapho kuzoya. Uzorenta ngani? Umuntu orenta uyakubo. Ukushiya. Uyathanda ke la engithathana ukurentela. manje uma usuhlala ekhweni bese kuphuma umbhobho usuyamemezela ukuthi sicela zonke izakhamuzi zifike esikoleni kuzokhulunywa nje wakuzokhiwa umgaqo vese wena ke nawe iloku idefense zomsezo amathenda uzoya yini nawe lapha umungayi kuzoyabala ekhaya. Umuya kuyebala ekhaya. Uma uya ubani oyini. Kuze ufona nokucada la ikawusebenze. Akubizwa abantu abahlala ekhweni. Kubizwa izakhamuzi.
uma ungayi awuyingane ngoba phela umsebenzi wakho lo yayi into yaziyo ilento into ukuthi uzivalele endlini uyivalele endlini emini yonke uzoya bekuyeba uzofona lo mfana ola ekhaya usebenze egoli okugcina ukuthi kuthiwa kunomuntu obekade esimele emhlanganweni ubani bese kuthiwa ekhaya akekho bekhishiwe kuthiwa akekho umuntu obekhishiwe uma uphakamisa wena njengoba uhlala ekhweni emhlangano uthini uthi ubani isibongo njengoba mina nguzuma ufuna ngiphakamisa bathi uba ngithi umazuma ogane lapha kaNdlovu ngoba phela ngibe ngane uMandlovu seganele lapha doc njengoba silungisa lapho ukuthi umuntu ufana nomuntu osuke ekhulele ekhaboneni ongesazi isibongo sakhe emhlangano nami ngaphamisa ngizothi nguba mina uyasazi isibongo sakho ngoba phela kufanele usho ukuthi umhlangano wezakhamuzi ufuna usho ukuthi ubani wakabani kodwa umhlangano wezakhamuzi angizosakhamuzi mina awusona awuqashile futhi futhi bengayi ngilahlekelwa ithuba ngoba phela kinase isitifiketi salomsebenzi ofunekalayo kuza vele kuthiwa bathathwe bonke abantu bemishini besitifiketi bemishini kade uhleli eshilo ukuthi umkhulukazi wakho ukuthi niyawuzwa yini umbhobho akasho ukuthi hamba uthi niyawuzwa yini umbhobho uye lapha uphakamise kuthiwa sicela izakhamuzi ehlisa isandla bodi sicela izakhamuzi sewufikileke sicela izakhamuzi zala uthini kumuntu ohlele ekhweni njengamanje kumuntu ohleli ekhweni lakhe njengamanje obaba uMavuso wavusa ibinotha abanye amadoda kwangabantu abazalutho uma kukuthi uyezwa manje pakisha uhambe manje ungasho ukuthi intambama sekubuya umkakho umetha akasebenzi umuntu umsebenzi uzomnika yini what umetha akasebenzi umsebenzi manje ekhweni lakho cha phela into eziyamusa lapho uthi nebekasebenzi obehlula irent lapha ehlula irent ngisho ukuthi umengathenga uzomnika nomuntu umsebenzi wena manje ekufonela uthi ke nginika umsebenzi ngosebenza umuntu omsebenzi ngifike nawo mina nje wangizoshuthi wena ukhona ufunayo yilo umuntu ufanele ngimnikeze ngona hamba ufuna umsebenzi akazi ufunda manje ngimnikeza umuntu omsebenzi uyaqashwa uma ngimnikeza umuntu omsebenzi uyaqashwa uphekwa ngamahewu kushayela nje into ongaka hayi lento ukuthi uhlale ekhweni lakho ngoba uthi awazi uzorenta ngani khiphe umuthi isidlo sedlozi udliwa neparish ubuza ukuthi lo muntu njengoba ezophela iparish lize livuthwe yini ngathi mina cha ngafuthi umnyango uvakala ukuyangifonela ukuthi sisebenze imkhipha ngithi mina yini uthi leke endlele la parish la ngathi parish elihlaza ubuza kumini ukuthi njengoba enza nomuntu edlozi epheka iparish livuthwe yini manje iloudspeaker unkosikazi uyayizwa ngithi sihlala nje endlini encane yonke into uyezwa ukuthi ubalo khona ngithi naye khona ubhuti engikhulu uthi pho wathi ningavuthi yini lesho ngithi parish ithi iparish alivuthwe ngithi naye ufuna umuthi uyafona sethi days uthi besimkhiphi njengoba iparish elihlaza uyathanda umndeni ufanele uhlaza ngekulale ngavala ifoni ngekulale ngasena ngavala ifoni ovelo ivala sengiqedile uthi avuthwe yini buza ukuthi iparish livuthwe yini noma libe hlaza wabona ipheshe lihlaza ngathi ungavuthwa alikavuthwa uma livuthwe kakhulu ungavuthwa saye kunesikhathi sokuhlala kusho ukuthi wabe walikhipha ngalesikhathi nexapha kanye walikhipha walijikjalo shuke fake samkhiphe sisukwanisa ufonela ukuthi yena uzomandela lana ngihlale thona kwaciche kwasa yo asingihambisi siswe phansi ndafa iyakhiwa yona liyanto angazi ukuthi ngikhuluma nobani mina ngithi mina yini kwesesha uthi pasenda John pasenda John yo chathi zoma iyakhiwa yona liyanto pasenda zweleka impupho ehlaza hayi akithi ningasuza into silesingazazi saganelwa lo ukuthi mesifika nomuntu sininkosikazi yenze lento ukuthi wabuza nami ungune ebuza ukuthi enze njani aphele ngathi
wathi akakwazi ukupheka ilokhu njani iparish wathenza nje ngathi akazi akazi Namtshela athi mina lingavuthwa. ngeke uzungibuze leyo nto leyo Nami ngithi lingavuthwa. Mina bese yo tata Zuma. Tisisheka la le toilet. Phela wethi kwethuba uphumi lapha. Yo ndithi ndiyaphuma. Ngiyabuya khona omnyethela ndibethi icabo kakhulu nje efondini ndiyafa pha. Ngidle impuphu ehlaza. ubethi icabo yasetoilet noma yathi Ayike siyeke efondini awuqhebe indamvuno ukhe ndiyafa ndichibu behlaza ndiwele nyango Zuma uthi umgubo uthi ndiphathe ndaje ndithi umgubo Khehla kunomuthi engifuna sesikhulume ngawo namhlanje lo muthi sekudlala kakhulu ngawo penis enlargement yebo doc ngiyeza ukuthi uthunayo uqhubu lamadoda yebo doc usukhona usokubanika abantu bahleli kahle kakhulu ukuqhubula amadoda bahleli kahle kakhulu uma uzalwenza ngale ndlela engifuna ukuthi ulwenze ngayo kodwa ngiyangimchazele kumuntu ukuthi kufanele ulisebenzise kanjani ukuze kuzoshesha omunye ngiyamchazela ukuthi uqhubula amadoda kukhona into engifike ngikunikeza yona amasenzo uqhubula amadoda oyidlayo kumele ube u7 days uyisebenzisa nje kumele kube u7 days after 7 days noma ngathi isashiyekile lapha ya awuqhubeki uya stop uma uzokwenza u6 days ngeke wenza lutho ushayelwa 7 days kodwa ungawudluli ngoba uma udlula kuzokwenzeka worse usuyakhala futhi bese uyakhala futhi ilo imali uqhubha uqhubula amadoda nje u2500 kuphela suke sokulungisela nje uhlanga lamasoka lukhona silikhipha nge1000 wasichazela lukhona uhlanga lamasoka lo 1000 nje kuphela ngibacaciseleke futhi abanye ukuthi angifuni ukuthi ngibafake egazini ngoba kuba nezinto eziningi kodwa umunye uyacela athi yena ufuna lobe segazini nje ngqo uma selisebenzisile ethi akwenzeka akaqonye athi akaqonywa uqonywa uba yimina ngoba phela ngeke uze ukuthi ufonele umuntu awuqonywa mina manje ngikunikeza induku ngathi eyokuqonywa ubuya kumina uthi awuqonywa ngikinga phela amantombazane uyawanika yini imali ngoba phela naye ufuna be ileyo nto yini akawaniki imali uyanikwa phela umuntu wesifazane imali ufuna abanike imali ufuna umnike phela umuntu wesifazane imali nasetshwaleni ubathengele utshwala uma ufika etshwaleni umuntu wesifazane uyanikwa imali usho ukuthi yena akenze nje akayi tavern afika ngcolisa etafula azomthanda amantombazane nawo futhi kodwa abaniki imali ahamba eclubini futhi enze same afike bakhe itafula libe mnyama umsebenzi wamashangane umsebenzi wasolwandle ukhona kodwa akuso isithwala umsebenzi wamashangane ngixoshela isebenzele liyakhala lishakasi oh my god oh god 90 without me ebiyo ngithi mina ema ihlisa umoya ngike ngiqoshe stop saying God is nothing without you what the God is nothing without me hey siyokhethweni ngomhla ka lunini ukhetho lungo November ngomhla 4 hayi siyokhethweni ngiyajabula ke ilokhu ijumping castle ivule lento yayo imayibuye iyenzani leyo nto ijump imayibuye la ka Floyd nomqhaba ngathi jumping castle umqhaba ngathi ebheke eqhumela ngibela ngithi mangithi ngiclapa hawu ngithi ibhara uyazi ngithi ibhara khona lelo sengadini khona lelo sengadini lelo lingasaphume ngathi livuleke kanje uyazi ukuthi lihlalelane ngathi lelo livuleke kanje selashitshisa ngolucane aliphume
Kodwa ngithe yabo Usebenza ngaphakathi kuphela. Ngibhara. Ngithi ngibuka le uniform yangithi mifollish lo utshana obudlongo nogwaji. Kuthi hayi uniform yabo ke. Kithi mhlawumbe labangangifiki mina ngithi hayi uniform yayo mayibuyele. Uniform mayibuyele. Ke shela ukuthi mina ngilahla la kalish labangangifiki. No gwaji ukuthi abahle. Uniform. Where's uniform lento Mina ngayibona kodwa Hayi, ngathi ngathi mangithi ngeke. ngiyafika ngathi mina ngeke. Uniform le. Hayi ngeke ngoba manje noma yinkomo noma inyamazane noma yini. hayi ngathi mina ngiyazi mina le nto le. Hayi. Le bhari libekwe ngatini ligcwele futhi lilayishiwe liphakiwe kanti uyena udlalela laphansi. Ungathi ibhale liphukile. Kodwa mina ngiyamthanda. Ngiyamthanda uFloyd but into engiyibukile I think isikushaya isikhathi ukuthi siyayidinga iqembu lezepolitiki elifanele mayibuye. Sibonile amaqembu amaningi esebenzisa abantu aba-disadvantage kakhulu. Asibuka abantu basema-hostel. Abantu basema-hostel abayithuluzi lezepolitiki and personal interest. Lawa abantu bahlala nezingane zabo. Number 1, ehostel afuna ngabe sine free wifi. Ngwakuyazi ukuthi kunezingane ezifundayo lapha yana. Kunezingane ezifundayo lapha yana abazali kumsebenzi womzali lokho ephonsa imali ye-wifi. Ukuthi lengane yenze homework yenze i-data esikhathini namhlanje se-replace airtime. Awukwazi utadisha nge-airtime. Ingane mina airtime i-convert ibe i-data ngoba idinge airtime yona. Engibuka ukuthi uma siba nayo iqembu elifana neMayibuye ngicabanga ukuthi sifike la sesithonto besifuna ukuthi uma ngempela eAfrika sifuna ukuthi ibuye ayibe educated. Ayifunde ngoba imifunda akusho ukuthi akufunda amakhehla akufunde lesizwe lesesintsha. Lehle nobaba ema-hostel engena access kwi-data Ayifunde kodwa. engena access emanzini ashisayo. Yabo ngoba sikubonile endaweni ezingama-RDP houses kufakwa amasola amagiza lawa esola Becathangelwe izingane. kufaka amagiza esola ukuthi labantu abakuma-RDP house abageza amanzi ashisayo. Siyakubona futhi ema-centers ekoma-library kufaka i-Wi-Fi. Okusho ukuthi umphakathi osema-hostel wenele ukuthi uyayidinga i-Wi-Fi la mphakathi hayi ukuthi uyozocela. Esibuka ukuthi uyimayibuye uma abantu bezoyibukisisa kahle ukuthi what they need from the government. We need ukuthi ingane zethu azifunde but amathuluzi awabe khona. Impilo ephile eSouth Africa noma ngaba ilingane but ayingaqaqani kakhulu. Sicabanga ukuthi iqembu ke elifana neMayibuye lizokwenza umehluko omkhulu. I-challenge esinawo Doc ukuthi isikhathi 1 2 angifuni mina ukuthi ngikhulume ngempela ngento engiyibonayo ukuthi into efonywe ngayithini nje ubani umnikazi wayo eMayibuye ngicela nje ukuthi this is on record. Yes. Imfihlo eMayibuye Yes. ubaba udokotela masikhuluma iqiniso ka deployer uFloyd kamnika imoto waqhumisa iairbag ikhuluma ethnic capacity ukuthi iqembu lami lengikhuluma ngalo. Asibuye ke size lana sinento esibiza ukuthi incubation. I-incubation ila ukuthi umntwana uma esezelwe asiwe kulento engaka afika beke khona uyabona ama-prem la azalwele ngo-7 months 8 months akufamba njengamanje iMayibuye ikwi-incubation. Number 1 sidinga ukuthi isithathele umkhandlo waseGruleni. That's number 1. Sifuna isithathele iZanini and Giyani. That's number 2. Siyayifuna ke iPolokwane ukuthi ithathe imisi imali lapho bese siyibuka ukuthi yenza njani. Yabo is an acid test trial ufuna uqala udlale ubhoqweni. Then bese siyibuka senza njani uma sesisuka ke eMayibuye isizosusa ke iANC.
ku national election mase kuzosuswa ke iANC ku national election. Okay ngoba ngeke ngalinganisa ngesikhathi hayi isikhathi siright ngoba ngibanike imedate ngathi ngiyeza lapho bengisho ngenhliziyo phela nami ngizoe ngenhliziyo cha sengisho jonke lento bengibatshela ngenhliziyo ubatshelile oba ngenhliziyo akakafiki ibona hey ubatshela kanti lento ukuthi wena umatho ayo ngenhliziyo. That is my wish. Umfana akayazi yonke into ukukhuluma ngayo. No isho mina uyayazi ngenhliziyo. Mina nje wena umtshela ngenhliziyo. ngimtshela ngenhliziyo. Uyazi naye mhlambe ngenhliziyo. Mhlambe ngenhliziyo. Mhlamba akazi. Mina lento engisho ngenhliziyo. Hey nami ngizwile kodwa futhi. Usuyayizwa ke manje ukuthi ngenhliziyo. Angazi noma ngizwile phela inhliziyo kuba kuyona ukuthi le ithatha kanjani njengoba urecord nje nawe njengoba unestudio nje udlala ingoma zakho la kuyenzeka ngibone ingoma leyo bukathi njengoba siwumculeli ngiyibona ukuthi imnandi ngizwe futhi ukuthi imnandi kodwa ngingaphazamiseki kulento ecabanga ngayo ngoba izaya ngokuthi imnandi into ezonto ibe mnandi lengoma ukuthi ngicabanga kanjani engisho ukuthi lento engiyishoyo ngisho nje ngenhliziyo yebo akakafiki bona isazofika kubo njengoba kade ubuza ukuthi ubani mina kusayinhliziyo ikutheki nje ngenhliziyo ngoba nami angimazi umnikazi wayo ayingakho bengisho mina ngenhliziyo hayi ngenhliziyo kufanele ngabe mina bazoyiduba utrejari kusaba mngani chefesini kube ngazana members kube ikhulu zami kodwa phela into engicabangayo leyo awukakayikhiphi leyo into engicabangayo ukuthi bazoyiduba awukade ukuthi bazoyiduba uyacabanga ukuthi mhlawumbe bazoyiduba kodwa ke into esingayisho kubantu basekuruleni Tzaneen Giyani asithi nje Limpopo as well as Gauteng kunabantu engicabanga ukuthi bayi-ANC bayi-PAC bayi-AZAPO bayini but ngokubuka omasipala babo benamaphotholi benamahamsa lemazi imoto benenkinga okuhanjelwa amanzi njalo noma ngabe banayo membership yabo sizocela ukuthi membership yabo abangayishiyi but mebefika lapha abavotele imayibuye regardless ngoba into sikhuluma ngomasipala ukuthi akasilungisele umasipala lomgaqo akasilungisele sifuna endaweni zethu sibe ne-Wi-Fi sifuna ukuthi library at least ayivale ngo-6 ntambama hayi library ivala ngo-2 kuthi isivalile ingane ziphuma u3 library ivala u2 usho ukuthi le library balekele ingane zethu eyabakanda umphakathi lengane ezifunda esikoleni zithi ziphuma angine-hour ivalile umphakathi mophi uyazi ukuthi ukuze kuqale kungena umuntu okuqala ke library kuqala ngasephuma ingane zesikole bazobantu behlalela emakhaya abanye bazi yabona ke ingakho sithi ke kubantu abakuleya kulama mawadi sicela ukuthi bangabi bias ukuthi ngoba abantu abangamaqembu bawavotilile lomaqembu since 1996 azange abanike lento abayifunayo njengamanje abayivotele lena ngoba sikhuluma ngeqembu elipersonal eliphambi kwabo literally phambi kwabo yabo ngoba siwabonile amanye amaqembu ezepolitiki anika ithuba nanamanje amawadi akuhambeki nanamanje ama-tax akwazi ukungena ngomgaqo mimbi yabo engisho ukuthi ake sibuke ke lapho imayibuye inikezwe lelo thuba ngicabanga ukuthi ithuba elidinga kakhulu ukuthi siyayinxenxela ukuthi aningayijoyini bese nivotele uyazi dokukhuluma kanje ngikhumbula uZuma uZuma former mongameli encoma uMalema ethi yazi ukube waqhathwa nomfana lo noma nje wakhulela enkandla wathi ngabukude kakhulu ukuba waqhathwa but ngikuthanda ngibukile lapha kwi mayibuye into enhle
Do you know ukuthi uFloyd akabhalela ispeech yena obhalela abantu ispeech? Uyena ubhalela abantu. Uyena obhalela abantu ispeech because kuyi profession yakhe. Profession yakhe naye angene ngayo. Yes, profession yakhe acquired. University wenze lanto uyazi kahle yena yazi kakhulu. Ya into engifuneka sikhulume lana amakhandlela amathathu. Imaphi lamakhandlela abantu baphathelene nabantu lapha? Awu 3 dog elimhlophe, eliyellow, eliblue. Sivusa idalwa lapha yana. La hey was I hey wapenda ngeke wapenda zeno ngithathi sina uthi mina ngabuza isithandwa sakho sibeke yawo senze yonke into efunayo uhlale phansi uyeke kuhamba ushwabele kahle ngoba ayine kuqala ukuthi kuyabanda ayingeke umulala ushatshanelwe kube yifuthi ukuthi ulala ushatshanelwe sokayine ekseni nje siqala ngawe siyaqayisa qonqotha kanje bese sikuba sikayina kwi ironing board sikufake kahle ayinwe yonke into ibe right. Indaba uma uayena alele phansi ufuna ugoqe engithi uphansi naye hey ngeke phansi awukwazi uayina ungagoqeli akekho uayina umile ngakwazi ukuhlala kanje uayinothi nje bazokuayinela abanye abafana eza ngithathi kuthiwa ngiyagoqa Mkhona sibele ngamakhandlela awu 3. Yebo dog. Uthini kahle? Kulamakhandlela awu 3 sikuvusela idala zakho. Inhlanhla nje inhlanhla into esuke soyilanda ngoba phela uma sikhuluma ngalamakhandlela sikhuluma ngedalo. Idalo sithindwa ngalamakhandlela. Suke sesokulandela inhlanhla yakho siyibuyisa siyiqala phansi iphakama ngoba kuyenza ukuthi inhlanhla yakho seyilimele ngesikhathi nje ukhula wenza izinto iziningi izinto eziphazamisa inhlanhla yakho sifuna ukuqalela phansi inhlanhla yakho ke siyivuse sikunikeza nje into lento uyayenza ukuthi baba Mavuso senginamakhadlela bese ngikuthumelela mina lento okay lento uzafika uyishise nempepho okay bese ukhanyisa amakhandlela bese ngitshena imfihlo kodwa nje ukuthi sisuke sibuyisa inhlanhla leyo kade uzalwe nama ukuthi wawuzalwa umbethe noma wawunjani but sisuke sibuyisa inhlanhla yakho. Khahlana sibeke number otholala kuyona. Inamba engithola kuyona ithi 062 322 8297. Iyaba WhatsApp iyafoneleka. Baba Dokotela baba sizobajabulele siyabonga. Siyabonga.